Sanibonani lapho ngafika lelo suku lapho ngafika lelo hora lapho khona sinigoqela indaba esiyibhalile kwi-publication yethu The Purpose. Igama nguSihle Ngwakamkhize. Udaba esivule ngalo nje noludonsa amehlo abantu abaningi udaba lwamaqwabe twins. Sibhala ukuthi ama-Q twins abalwe nezintombi ezingayibhubhudlanga. Uzokhumbula ukuthi siphuma emhlangeni lapho khona bekohlola izintombi, ama-Q twins nawo abebalwa nezintombi eziyintombi nto. So umsindo omkhulu abantu bayakhuluma about amaqwabe twins ukuthi hawu ngempela usasenjalo yini no, kodwa ke udaba uzoluthola kwi-Purpose. Olunye udaba futhi esibe nalo ohlabahlosile sibhale ngokuthi usekude ukubona ilanga uthwala otoyile. Sikhuluma la ngengane kaChikothwala eboshiwe. Siyazi ukuthi uChikothwala unamadodana amabili, enye yawo isasengaphakathi. Ngena kwi-Purpose uzoluthola udaba luphelele. Umndeni kaMfundisi uNtshebe enkingeni yemali yomngcwabo. Umfundisi uNtshebe ushile emhlabeni and ngomgqibelo uzongcwatshwa. Umgqibelo umhla ka-21 uyangcwatshwa, kodwa ke umndeni kuleli sonto esiphuma kulona usuzwakalisa ukuthi awumile kahle emasentini, ufisa noma ngabe ubani ongaba nemali aphonse ezivivaneni. Olunye udaba futhi olubuhlungu-ke nokho sibhale ngokuthi uKhonkingalo umfundi oneminyaka ewu-11 ulinyazwe uthisha. Udaba lolu olwenzeke esikoleni esisemlazi. Funda kabanzi ukuthi umfundi lo omncane kangaka azalinyazwe uthisha azakhonke nengalo bekwenze njani, futhi udaba selihambile azofika phi njengamanje. Olunye futhi udaba abantu abazwakalisa imizwa yabo olikaPenny Ntuli la khona sibhale ukuthi uPenny Ntuli uchayisa izesheli ebeziphethe imali ngamasaka. uPenny Ntuli uhlezi sematheni, kodwa kulokhu hayi impela uthi uthe kuzesheli no ngiright la ngikhona. Uzothola ukuthi iziphi lezo zesheli, yiphi le mali le bebeyiphethe ngamasaka. Ngena kwi-Purpose uzoluthola lo daba nezinye. Olunye futhi abantu abazwakalise imizwa yabo udaba lika Somizi Mhlongo. uSomizi Mhlongo ushiswa uthando lomculi kaMaskandi. Uyacabanga uSomizi Mhlongo, ucabanga abaculi bamaskandi, uyayifuna lensizwa uSomizi Mhlongo ukuthi impela uyashaya uthando. Akungeneke laphana ufundwe ukuthi uba lensizwa le eshaya uMaskandi ifuna uSomizi Mhlongo emfuna phansi naphezulu. So udaba lolo ozoluthola kanye nezinye ezihlabahlosile. Siphinde futhi ke sibonane ngelinye ilanga. Igama lami nguSihle Ngwakamkhize. Ezinye zezindaba zethu uzazithola lana. Okwenzayo nje uthi www.thepurpose.co.za. Okwami kwanamhlanje sekuphelile ngithi salutes.